Ngithanda ukubingelela abalandeli be-channel sesichaza yona abakhuphi igama emuhle ngesibongo wambotho. Ngithanda ukuthi kulabantu abanye abake bengangitholi efonini. Uma ungakwazi ukugibela uze kumina, uma ukuthi uyabona ukuthi uyangifonela ungithole efonini, ungagibela uze. Mawufika kumina sizokwazi ukuthi ngikubhekele izinto zakho ekhaya lakho ukuthi zimi kanjani. Ngikubhekele mhlambe ngikutshele lokho esobe sikubona. Emva kalokho uyobeke mawunawo amaphupho ofuna ukwabuza, uwabuze ngiyobe sengiyakuchazela ukuthi hayi la maphupho aqonda izinto ezikanje kanje. Futhi ngaleyo ndlela ngiyathanda ukuthi ngikinivumele ngekuthi mawufisa ukuza kumina uze sizokhuluma noma uze ngikubhekele lezi zinto ezizinkinga ezikhona ekhaya lakho, abantu bakini abasuke beyitshela zona noma abasuke befuna ukuthi uyilungise ekhaya lakho ezenzeka khona. Mawugibela-ke uza la mina ngila eDurban, kodwa ngisenanda la ngikhona. Into ozoyenza mawugibela uyofika edrobheni, eDurban edrobheni, mase lapho mawufika khona uyofike uye eNanda rank okuthiwa ikamashu rank. Mawufika lapho uyofika ufice ufune i-taxi ezokuthatha ikubeke esikebheni. I-taxi ishuthi eya esikebheni. Mawufika kuleyo taxi esikebheni uyobachazela ukuthi uya esikebheni uyokwehla eXhasumjitha esitolo. Xhasumjitha nje esitolo, iXhasumjitha 1 esitolo iyokubeka-ke lapho-ke esitobhini. Mina uyobe usuyangifonela sengakuchazela ukuthi hayi ngena ngaleyo ndlela-ke esemvako eseceleni kwesitolo mase uza kumina. Uma nje unesifiso sokuthi wenze kanjalo ungifonele, uthole ukuthi awungitholi, ungichazele futhi ukuthi noma usende i-message esho ukuthi ngingakuthola yini khona. Kodwa-ke mawuza kumina kungcono mawuzofika ekuseni, mhlawumbe ukuthi kushaye u-8 ubusula, ngoba zithi mazithi 1 2 3 ngo-3 ngisuke sengimile ukuthi ngisebenze, ngoba kwesinye isikhathi mawufike la kumina kunento efanele siyilungisa ngaleso sikhathi. Manje kuyasiza mawusheshe wafika makumele ngikuphelezele, mhlawumbe khona iminikelo ofanele uyenze noma kufanele kube khona izinto ofanele uyilungise ngaleso sikhathi, ngiyabe sengiyakuphelezela-ke. Uma ngizokuphelezela kuyasiza mawufika ekuseni khona siyokwazi ukwenza lento, ngoba sokuthi omunye sekufanele silungise enye into ethize kuyena nje ngaso sikhathi. Manje uthola ukuthi sefika ngey'khathi zantambama sekuphoqa ukuthi aphinde abuye ngolunye usuku ekuzolungiswa into ebingakwazi ukuthi silungise ngalolu suku. Manje into engiyicelayo, mawufuna ukuza ngicela ugibele uze kumina sikhulume, ngiyobe sengiyakuchazela konke nje obufuna ukuzwa-ke. Ngiyabonga.